Bafowethu, nayo into engifuna uyibambe manje, engifuna uyenze futhi engicelayo kuyona. Ngicela ukuthi-ke lokho okuncane awenzele umzali wakho okuhle. Leli thuba uNkulunkulu asewuphe lona, ngicela usisebenzise, ngiyakucela. Baningi abantu abalikhalelayo leli thuba leli ukuthi-ke ngabe ngcono ukuthi ngabe litholwa yimina. Nawe uyayazi lento esekhaya ukuthi-ke leli thuba ngingcono ukuthi litholwa yimina. Ngami umzali wami ngimenzela into enhle. Ngicela uwenzele umzali wakho kulo December. Ngicela ukuthi-ke ngeyi-25 noma ngeyi-16 ngicela uwenzele umzali wakho into enhle, umshaye ngesurprise. Ngicela umenzele isurprise nje umzali wakho, umthengele noma ikhikheyana encane, umthengele into akayithandayo, umthengele into yokugqoka ekubonge. Bafowethu, kufanele nikhumbule ukuthi-ke njengoba singawuthola abanye imisebenzi, mhlawumbe ingenxa yokuthi asange sabonga abazali bethu.